Abasambeni Nombuzo, kunini ngifikile la esikoleni nohamba ngathi unyathela amaqanda la ubuku? Kunezinto ezincane nje bese ngibambile. Futhi ke siphume ekhaya siyotheza ngakho ke into emzingilindele ezange kwenza kube sekhini. Akwazi ukufika la sonke lenzululwane ongitshena yona. Uhamba lama zange lube luhle neze isikhathi ngiza la kuwena. Ngiyabona ulimazwe yini? Angithi lo bhuti wakho ndini? Ubhuti wami mina nawe phela sisathandana. Ngize la ngoba ungibizile. Iyona kanye ke lento engizeli la. Leyo simina nasi sibona amaqondana ngizwe kahle. Mina nawe sobuyelana kusukela manje. Sezwana? Uyangilimaza. Mina nawe into behlanganisela isekho isiphelile. Ngikutshela ukuthi ngoba ngize la uzolanda na umqhele wakho wasala. Lalela la. Mina nawe sibonisana lento engishoyo izokwenzeka ngenkani. Uyangilawula phela ungazongisisanganela. Uthini? Lalela la. Kusukela manje mina nawe sothandana ngenkani futhi. Noma ungahamba mama kusala ngiyakuthanda yezwa. Uhambe kahle.